Igiya on the beat. Kanti konakelephi vele kulomhlaba? Ngibona sengathi unyaka ka2020 uze ngelinye igiya. Ayingeke driver weminyaka. Ngicela wehlise igiya lakho manje. Ongenani ulifake ku-alpha or reverse. Sibuyele eminyakeni yama-90s noma yama-80s. Nakho phela sifela ayingamathe into esingayazi. Nakho phela simbelwa amathuna singakafi. Okusho ukuthi vele siyafa. Ngeke driver ehlisa igiya ohamba ngalo manje. Malikuhlula sicela uvale lomhlaba. Singaze sife kabuhlungu ngoba kuya lapho. Beka nje siphila kabuhlungu kanjani. Abanye bethu sebenza amahlaya kanti uthe umengameli singenzi ihlaya kushubile. Ngathi sifa sonke ngoba simbelwe amathuna sonke. Futhi lamathuna kudingeka ukuthi kungene abantu kuwona. Mhlawumbe mina kwaziba, mhlambe nguwe kwaziba. Driver ehlisa igiya ohamba ngalo manje. Zolo lokho kade sikhala ngemalara HIV. Sathi sesijwayele kanjalo kwavele kwavalwa izwe. Oh hey. Hlaba kanti konakelephi vele. Ngivele ngikhumbule isihlabelelo samaNazaretha sithi uYesu umhlaba kuphela. Ngabe sekuyiwe yini? Ngabe sekuphela kwawo yini umhlaba? Ngoba phela nakho ngiyabona amagquma ayalelezeka. Nezintaba sekucacile ukuthi sonke siyahamba. Ngeke driver ehlisa igiya ohamba ngalo manje. Singaze sife kabuhlungu. Sandile Macaba lona. Cela mawuthola lenkonzo mina. Sekwabani subscribe ku YouTube. Search Sandile Macaba and subscribe my channel.